Okhulumayo nguSibongile. Sobe senza ncamashi okubheke phezulu okuthathu uma sikuphendule amahlamvu amahlanu. Masicale. La sinemali ephelele sizoyiphendula kahlanu. Ngifuna ukwenza i-probability yokuthola ncamashi imali ebheke phezulu engu-3. Zophendula kokuqala inginike amathuba amabili. Lesibili ithuba. Lesithathu sanginika amabili. Lesihlanu la no-2 abahlanu engizobaphinda ngizoba multiply. Bese impendulo engizoyithola uma ngenza kanjalo ngizothola la u-32 wamathuba. Sifuna ukwazi amathuba wokuthi imali ibheke phezulu. Singawadweba lawo mathuba angu-32 kodwa lokhu kuyothatha kade. Masenze ngeformula njengalamavidiyo andlule siphendule kayihlanu. Zodweba okuhlanu la kafushane na 1 2 3 4 5. Sifuna okubheke phezulu okuthathu. Ngizozibiza ngo-H. La tothi ngino-H ka-A, no-H ka-B kanye no-H ka-C. Kule video asifune umehluko. La no-H ka-A no-B kanye no-H lo ka-C no-TT. Bese la ngingambhala kanjena ngithi H ka-A, no-H ka-C kanye no-H ka-B no-TT. Lokhu kuyafana sizozibeka ngokulandelayo nayo. Bese sizodivide. Zingakhi izindlela singabeka u-A no-B no-C uma iphenduka. U-A angaba kule minyango engu-5 esiyidwebile. Sokhetha lana wesibili. Ezinye zizoba noma kuyiphi iminyango esele. Lo HA wami lo nango. Lana uma unendaba ukuthi lo H bame kuphi ungazilandelisa. Kuphuma kuwe wena ukuthi ufuna ukwenza kanjani. Lo H lo wesibili angaba asibheke mhlawumbe lana. Ngithe kukuwe ukuthi ufuna ukuyihlanganisa noma ufuna ukuyihlukanisa. Bese la lo H ka-C ngingambeka le. La ungathi lo 5 no-4 no-3 uzimultiply. So zimultiply kafushane 5 ngimphinde ngo-4 ngimphinde ngo-3. Lana impendulo ile engizoyithola. Ngizothola
u-60. Ungathi zingu-60 izindlela ukube OH ngokulandelanayo. Nikhumbule, ekuqaleni sithole amathuba angu-32. Lesi sithombe besiyohluka uma lana kuno-H, B, no-H, A kanye no-H, C. Esidinga ukwenza kule ndawo ngukudivayida. Uma noma nginokuthathu okunendawo njengo-HA no-HB no-HC, ngingenza izindawo ezingu-3, lo A no B no C. Lo A no B no C izindawo ezithathu lezi engikhuluma ngayo. La ngizoba naloku u-A no B no C osinikeza indawo ezithathu. La ku-A ngibe no-3, cela ukubhala kabusha. Ngibe no-3, ngibe no-2, ngibe no-1. Nazi sengiyibhalile lo A, B, C wami ono-3, no-2, no-1. Ngiyazimultiplaya-ke. Impendulo engizoyithola uma ngizimultiplaya, ngizothola u-6. Inombolo yamathuba kuzoba ngizoyibhala nje kafushane. La inombolo yamathuba le akuyilena elandelayo. O5 somphinda ngo4, ngimphinde ngo3, ongaphansi kuka3 sombhala kafushana u3 wethu. Ngiyambona lo 5 ono4 no3. La ngaphansi sizofaka loku okulandelayo ke. Siqhubeke sizoba no3 somphinda ngo2. Cela ukubhala kabusha futhi. No3 somphinda ngo2 simphinde ngo1. La impendulo engizoyithola la u5 ngimbina ngo4 ngimbina ngo3 sithola u120 ongaphansi ka6. Ngathi ngiyenza impazamo nje, akusiyena u120. La ngichaza ukuthi sothola u60 ongaphansi kuka6. La u60 engizomdivida ngo6 ngizothola u10. Isinika la amathuba angu10. Lokhu kusinika u10 ongaphansi kuka32. Lo 10 ongaphansi kuka32 usinika u5 ongaphansi kuka16 yamathuba